Alright, wala bafethu, this is Avela Khawula, bamazi kwavela imbongi ngaphansi kweEthekwini TV. Njengamanje sila eRoyal Showground bafethu, kumnandi kakhulu. Eduze kwami ngiphethe the one and only bafethu Sibongo representer uZako bafethu. Ngicela ukuthi anibingelele. Bola lapho sharp uzethu bafethu. Hallelujah. Sho Zako, njengamanje sakubona mfethu uqeda kuhlangisa iCrowd kanzima noMzulu stage. Ushaya into yakho mfethu, isikhathi sakho mfethu wasiqeda. Abantu besafunisa mo mfethu. Performance yakho izwa kanjani namhlanje? Ngijabulile futhi but ngenxa ama adverts ke bagcina bengivala ngagcina ezinye ingoma ebengithi ngifuna ukuyishaya ngenzekanga but iCrowd ijabule kakhulu ngibe mnandi. Mfethu kwathena sijabulile sibonile iCrowd ijabulile still bisafunisa mo. Isikhathi nawe mesiphi ikhathi osolayo hlale sikubona kuma event isiqiniseko yasenza mfethu. Yini into ongethembisa abantu mfethu unyaka 2026 ongena kona esukwini lakusasa? Hayi album abantu kade belindele, so definitely nje maqala unyaka nje le konto yokuqala ngeke iphele ziyakhala bafethu 2026 indile album from uZako esabonga kakhulu mfethu ne nazo sharp ni